Safa saphela isizwe simnyama umlungu shisizolo akwenitsheleni umlungu wame kancane ngo-10,000 umlungu shisizolo yayizwa ithini ithi safa saphela isizwe simnyama umlungu shisizolo akwenimtsheleni ame kancane ngo-10,000 umlungu shisizolo ukhokha 10,000 ukhokha 10,000 umlungu shisizolo ubaqeda ethembisa ubaqeda yegoli umlungu shisizolo ngathi abayizwa kahle ngithi kuwe mina safa saphela isizwe simnyama umlungu shisizolo ubaqede bonke ethembisa umlungu shisizolo ebancane nabadala umlungu shisizolo. Take me to the couples when hey. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Sunday will come. Oh. Awujita lo ayapho chin to chin. Kade ngagcina ukuhamba kulomkhaya. Sibuyile u2026 my son. Mhlaba wami. Hawu. Bayazi. Hoyibo. Siyazenza ngathana. Lalela konke. Ngwenya electricity lighting for the road. Bona utrainer lapho utrainela ibhola ngene emasteps. Ngimubi. Magoli puti. Ngiyakola nje. Eyi, emina nje lo ngwinisi Senegal. Ngibonile. Hawu nina ke sanibona. Ninjani? Awu sobona sanibona. Puti, ninjani mfowethu? Siyaphila. Shuthe mfowethu mina igama lami ngu King Ginger. Ngisacela nje ukunibuza imibuzwana nje emncane bese ngiyangidedela sister ma ukuthi aninankinga. Ya singamela nje khona lana. Shuthe mina igama lami woza mfethu woza ngapha. Shuthe igama lami mina ngo King Ginger. Ngihambe ngibuza nje abantu ukuthi mhlawumbe bayathandana yini and baphathane kanjani ku relationship asingaba nje kancane ngoba thina siyangapha eNorth Cliff la ngihlala khona mina. Ubani igama sisi? Ulavi. Yes. Lavi. Awu my brother. Ulaki. Wabo LL. Yes. Manje mangingena incwadi ethi L anidideki nje. Hayi isuka ngapha esibongweni ngithi. Oh LN. Yeah. Ubani sibongo? Unkolele. Yes. My brother Lucky. Sikhumela. Oh it's LS and LN. Yes. Mina ngu MTN. Ngiphinde ngibe uKG. Oh, okay. Yaw MTN. Shuthe mina seswami kahle now my brother Lucky. Ngisuka emndenini omkhulu kakhulu ngakwangwenye mina sibonga mfowethu. Lucky enough mfowethu umcebo wasekhaya ulahlekanga uthathwanga ilabafana amabhuni. Yeah, oh boy. Abawuthathanga umcebo kwangwenye. iNorth Cliff nje njengoba nizwa kuthiwa iNorth Cliff. Ingwenya North Cliff. Uyabona? Okay. Yeah, into zasekhaya but okunye nokunye nizokugugula. So wena sister, ungathini oyithandayo ngobhuti lakhe? Acela umbheke nje. Yebo. Yambo. Hayi ngiyambona uclean kakhulu. He's very clean. Yeah. Unothando. Yeah. Yeah, we communicate a lot. Ne. What I like about him ukuthi siyakhuluma. Asilali siyakhuluma. Anilali ningaxoxanga. Asilali singaxoxanga. Uza ngapha mkhulu. Yeah. Yeah, anilali ningaxoxanga. Yes. Uyanginika uthando, ungiphatha kahle. Umuntu wabantu. Umuntu futhi onamanqoko. Uya respect, uyangirespect. Yeah, what's important we respect each other.
Yeah, we do respect each other kakhulu. Izinto engizithanda ngaye nje kakhulu lezo. No ngihappy siswami. Yazi love, yazi ube nelakhi. Ne? Ukuthi uthola ubhuti lakhe. Ngijabula mina. Bhuti lakhe wena yini ongathi uyayithanda ngolavi? Ngithanda inhlonipho yakhe ukuthi we-humble. Wambo. Muhle, short, honest, thanda isoto. I like that. So wena Malakist, ungathi in a scale of 100 umthemba kangakanani my sister? Ku-100 ngamnikeza 80%. 80% ne? Wena usithemba kangakanani ku-100? Ngathatha 60. Thatha 60. Thatha 60. Shutha wena uyithemba 60%, yena umthemba 80%. Ukhona yini like mhlawumbe umuntu othandana naye uma isister ngazi? No, No ne? Yena yedwa. yeah. Lucky star. Ngiyakuzwa mfethu. Like ngathi ngiyakwazi bhuti wami. Wenza ini? Awu-act or awuyena umculi? Awulona i-artist mfethu because ukugqokiswa kwe-artist ubuya njenge-artist. No, ngiyayektha. Ya-act. Ngiyasho mfethu. Like uya-act. Yeah. Hayi sibamba ama-actor-ke namhlanje. Yabona namhlanje. Ngiyavela kulezi zitori. Ngisangoma la. Uyisangoma. Khona i-character odlalayo uyisangoma. Yeah, ikhona. Kusiphi isithombe? I like it. Ngiyasho mfethu. Ngiyasho. Mzansi Bioscope. Wes. Sorry kancane sister. Cela ungishutha welcome. Cela ungishutha noLucky mfethu. Ngiyasho mfethu. Ngangambona la bethi hoyi. Ethi hoyi. Ethi hoyi. Sure. Sondela sister, ungixole. Lucky, ikhona into efisa ukuyixolisela kulava. Ayikho nje into efisa ukuyixoliswa kwayenza ngaphambilini mhlawumbe. Ya, usufuna ngoba ngikunika ithuba manje khona uthando luzoba clinic bodlelwane. Ngangela with before. Oh, before. Esho njengoba uzosinza ukukhuluma nje. Okay wenzani? Oh, yaqina. Ganga kunjani? Uganga kuyafika. Kwakudala le, Into yakudala papa. but ngiyaxolisa. Kubeke nayo. Wenzani? Cha, uyasho ukuthi wake wakwashela before. So ucela ukuxolisela ngoba ngithi ikhona into ekade ayifisa ukuyixolisela kuwena imluma ngaphakathi. Okay. Ngifuna uku-understanda nje lapho ukuthi sinenyanganyana nje. So kuphi la ugange khona ngesiphi? Kunini? Kunini? Oh, into last month. Last month. Ngoba last month besi2. Yeah. Ngathi ngithekile. Ngizibona sengilapha ngishela lento umuntu. Oh, wawuthi uyashela but akulunganga. Yeah. Iphasa. No sister, no. Akwenzekanga ngacishwa kwenza so uyaxolisa. Xolisa ke mfethu. So ngicela uxolo kuwe ngaloko okwenza ngathi. Yeah. Ngathi ngithekile. And awufisi ukuba nemfihlo. Ngangafuni. Ngathi ngene ngenzi. Manje ngomxolele mala. Okay, Lavi. On a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani uPrashu? 100. Wena usithemba kangakanani? 100. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhuti lakhe? Wena sister njengoba umuzwa wakho lakhe exolisa. Wena ikhona into ofisa ukuyixolisela? Yeah. Ha. Hayi bodla sister, hayi. Angithandananga beke bangishare ifriend yakhe. But ngase ngiyamtshela. Yes. Ngase ngiyamtshela umngani wakhe ukuthi angeke ngikhona ngoba ngithanda uLucky. Manje uzongitshela nini lonto? Cha phela nithi kuyabhodlelwana yini nawe kade ubhodla manje? Ho. Uyachaza ngisho. Ho. So nami lento bengeke ngikujobe bezosixabanisa. Yeah. Asithandananga. Wayeza ushelile. And ubeza kanzima. Ngamkhatha off because nginawe. Ngiba loyal, ngifuna ukuthi ngithembeke ku and umngani wakho uSipho. And ustowed. Ustoti kakhulu. Ngoba ukangitshela ukuthi uphume nini, uhambe nini, wenza so ngamtshela nje ngevele ngamkhatha ngathi no angizifuni lezo zinto lezo. Yeah, usiphuza ngoba mina ngizibonanga. Usipho ufuna ikhekhe likalala. Usonto, yeah, lesonto naye lesitula naye ekhwayeni. Yeah. Uzamile nje ukungithumela ama presents, uzamile but ngamkhatha off because I've got boundaries. Imanager ukungena. Yeah? Why? I don't know. Hayi shuthi naye phela uyambona uma isister ukuthi umuntu naye angathanda ukuthi balokhuzana. Yabo. I don't know, asithandananga. Ne? Yeah, angimnikanga even
I-chance uthe makathi love mina ngiyakuthanda ngathi no mina ngithandana noSipho. You know how much I love you. Yeah? You know how much I love you. I know. But I need to talk to that person. Something else. Yeah, I have to ask. Wena uhlangana kanjani? Why mina shit? Angithi sithula sonke like masiphume ekhwayeni uyazama nje utest amanzi kimi. Wathola ukuthi Ubeyitshela ukuthi uma isister week wena la yabo. Eh. uSipho uStode ubeyitshela ukuthi uma isister week uzovela Themtheke. yebo Yeah. angimvumelanga Akamvumanga because mina ngitrusta wena and uthanda wena. ngithanda wena. Ngitholile. Okay ngiyabonga. Inhle into yeni. Cani hagani. yazi hayi into yengane it's baby again. Sister, it's ngintetele bafethu ngihappy yazi mlakashi into engijabulelayo ukuthi na ukwazile ukubhodla brazo kwazile ukukhipha okubekile nawe my sister wakwazi uba honest ukhipha okubekile kunento esenzayo la kuthi loyalty test loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena my sister njengoba uthi akekho umuntu othandana naye nano Prasipho wamkhatha ngoba awuzwani nalento ayezama ukuyenza so ayikho into wrong esingayithola vele efonini yakhe awujola awucheat ujola no put lakhe kuphela so shishana ama phone for 60 seconds angithi awuna nkingi. Anginankinga mara is it necessary? No, angithi phela uzama ukubonisa ukuthembeka kuPut Lucky. Oh, okay. Put Lucky wena unankinga? No, I don't have a problem. Okay, ngongena lapha nina. Angibona ke yakho lakhe phone. Nawe sister ngicela ungikhaya. Beniyapi? Sisophuza coffee lapha. Coffee ne? Plaza liyanuka kamnandi coffee la lapha. King Ginger Cream de la Cream Dana King Indlovu on WhatsApp right now when you're about to tap the trend na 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 na. Ala ngifoni yakho. Eluyivule. Pero sondelo. Pero bambe. Sizalisa zowu. Cause uzomsiza upress. Now WhatsApp. Now. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba leyo mgogo leyo iyezobe iququda umuntu wakhe angifrustani. Showcase imlakashi. King Ginger Cream de la Cream Dana King Indlovu. We are on WhatsApp right now when we are about to tap the trendis. Tap lapho lakhe mfowethu uthi I love you. Sister abakushana njengoba love umuhle kanje. Pheza bayahluleka. Uyabanqaba ne. Ngithandela. Akekho noya uthandela ulaki. Ngithandela like uyambona nawe ngithi. Uyabona saye isigqokeni. Ngigqoke nokufana ma. Yeah. And ukuphathe soft. Uyambona. So uyayithola ne-allowance Put Lucky. Yes. Yes. Vela bakhasi. Khona ukuvela. Oh. Yebo sif. The very simple ngitshele ngayo. Yeah, but why man? But now uyaphendula lana sister. Ngithini? Okay. Yes. Yeah. Nangu siphethe I love you. Ngathini? Did I say I love you too? You said you know Mos. But Aisha But next. yini ayazi Yusipho. Angithi sicula sonke. Pho why uthi mayethi yena uyakuthanda uthi wena you know Mos. Uthi ngithandana no like. Ngicela udelete la uthathe ithi sex. Sibone ukuthi uButhi Sipho akaveli neyicela. Unokuyicela yena kodwa uyahlupha le. Ukuthi wenzani? Ustoti uSipho. Uyabona mara ukuthi wenzani? Ngenzeni? Ungitshele makavela lakhe. Nika la bafana ikhekhe la. Balambile. Sister, nangu Sipho ebonga ucansi la. Nibonga nani? Yini enjoyiwe yona? Why? No, I just want to understand. Uthe uSipho uyakushela awusho ngani ukuthi wena noSipho niyajola? Why? What did I do? Uyayibona lento yenzayo ukuthi wrong. Ngenzeni mina sisiwami? Bengizozikhulumela nomuntu wami mina ungekho wena. Ucamba manga? No, bengicamba ma bengizomtshela isikhathi mase si right. Njengoba ngikuvukele le nto yami nawe. Hawu. Kanjani? Iphela kanjani manje? Sicabani uyamazi lo bhuti. Uyamazi lo. No, sister musuku ngifaka. Wena faka uSipho. But into yabesebenza mfo.
Yeah. Ungitholile? Ungibonile? Nakhu Ngisho ukuthi mara ungibonile wena physically. wena naye Yeah. umvumile ushilo wathi uyakushela, ushilo wathi ustout, ushilo wathi uyakuhlupha. Fine, Nayi fine, everyday fine yeah. Fine. Ngithemthekile nami. Nayi into engabe yayisho. Uyakhumbula uke wahamba waye eNamibia? Yeah. Bongekho. I needed someone to comfort me. Bongekho. And I'm sorry. Uyasho ukuthi usipho Uyasho. uPrasipho bemkhamfatha. Bekamkhamfatha, Wena ungekho bo- uhlele eNamibia. I'm sorry. I'm really sorry. And azange iphinde yenzeke. Yo. I'm sorry. No, Ngibamba usacabanga. Usacabanga. Oza ngapha sister, oza ngapha. So na awuthi njengoba ubona ukuthi uPrasipho kuyi out yakho, out oyifrosta nayo, iphinde futhi ikwazele nanezinto zakho eziyimfihlo. Uzoqhubeka yini wena noma isister sanani? Mele sikhulume sihlale phansi. Usadinga ukuhlala phansi naye niyibone kahle lento. Yaphathena samthana mara kodwa mele sikhulume lo daba. Ngoba bengiseNamibia ukuthi bekayizona I don't know. Yeah. And esvari brazo ngoba nawe khathi useNamibia naye akazi ukuthi ubeyenzani. Angimane ngixole nje. Ne. Ngazi ukuthi bekwenzakalani. Sister at wena noPrasipho benisebenzisa icondom. Yes. Yeah. Phela umuntu One. I won. bekamzwisa kayi1. Hayi ungayibeki kanjalo. No, ungayibeki kanjalo. Hawu Uthela iparafini musemlilweni. kanjani mara umzwisile? Ungayibeki. Bekayifuna wamnika. Sami ngiyaxolisa. My brother, uLavi la uthi uyaxolisa ukuthi yena umzwisile usiphi ikhekhe lakho. Okay mina nalo muntu sohlangana naye singabangani mara sibona na kanjani. Ushaye. Mina nguwena mlahla phansi ngo right. Udala ingqaba. Yeah. Ngoba uwovumela isitha singene endlini sidle ikhekhe likababa. Ngekho angithi ngiyachaza ukuthi bowungekho. Bese ulambile nawe sister. Understand ndoda. Ngekho. Okay nami. I end up doing something. Hayibo ngicobambe la. Let's phone. Ivule sibone mfethu. Vula. Hayi nina ayifake wenzeni eNamibia or la eSouth Africa? Ngicela ngimithisa umuntu. Letha letha. Sake sibone. Faka la faka ukubambela. Faka ifoni yakhe. Bekunjani? Ubungaqondile. Nawe ubushawa umzwangedwa le. Same thing ebishawa my sister. So nizoxolelana ngoba vele nobabili benishawa into eyodwa ngicela ubambe. Uba igama la Cherry lo mithisi seNamibia. Mapule. Sure. So mangaveli uMapule kuvela umunye umuntu shuthe sebe u2 sebe u3. Phela ungithayiphela lapho uthi my love. Makuvela uMapule ke nawe ku right. So awuthami Mala ngiyixolisa mara. uye ngempela uMapule. uMapule, uJosephina, uMata. Awujozi. Basakhona uJosephine. uMapule, Nangu Mata. uMata. Mato umuntu efana naye molo. Emoli nenzani pho emoli mase uthi my love kuye. Akusuma lapha umuntu nje. Type lapho uthi I love you. It's a colleague. It's a Okay, awuthami so wena bawu3 bawu4 abantu bakho. uMapule, Oh, uJosephine. manje ugugu musingathi umakhelwane wami. Oromunye ugugu. no. Ubani ukugugu lethu? No wrong lapha. Ugugu kubhale ugugu la I love you. Ugugu uyangithanda kusini. Mara na uyaphendula ngani? Yeah, manje ngizini. Hayibo. Mara like uyenza kanjani lento yenzile? Telephone. Wena lakhe ngathi uyafana. Ay. Wena lakhe waswenza sokwalo mlungu sebaqedile ngevolovolo la eSouth Africa. So, ngicela uxolo malapha. Abangaka Ngicela nje propose mina. mina. Umpropose kanjani nabantu abangaka? Abangaka la efonini yakho. Umpropose kanjani umuntu kaSipho? Hayibo. Oh, sorry. Hayibo. Sorry. Hayi. Hawu. Angithandani noSipho, ngithi ngithazile ngithi angithandani noSipho. Okay, ugugu uneighbor wami. Ngiyababona laba ngibazi. At least ke ubuyisebenzisa icondom kugugu. Yebo. Niyalala nina. Uye lengamlalele. Mina vele ngeke ngisakhona. Yeah. Malapha. Angeke Thatha phone yakho. uSipho ungcono. So wena usuzoqhubeka noSipho sister. Sibeka noSipho. So wena like uzoqhubeka noMapule uma wengane yakho. Ngibuyele eNamibia ke. It's fine.
I don't know. dala muswena ungangela kushuthi Yeah. And kudala umgangela namachera senamibia. dala Nawe daluka. kwasibani ukuthi nalapha eNamibia uya lapha And wena mawusenamibia mlambisa my sister. Ayi ngiyakufakela imali bengimfakela imali. Sometimes I don't need mine, I need you. Ukuba nami kuzokusuzana ngoba. So wena ubamba ugugu ubamba umapule ngale Yeah. ubamba ngayi Bambu mata. nomata. To spina. Nah, don't baby me. Don't baby me. Uyenza kanjani lento? No, Ah. shuthi igazi lika lakhe lisashisa. Elakhe. Shuthe wena vele mfethu izinto esahla. Hey. Angisizile ukuthi mina nawe vele siqale nje sisebenzisa uplastic. Shuthi ngabe Yeah. namanje ngabe nginithi mina. Yeah. If Ngabe umithi njengomapule. Ngithi manje. Okay. Mara uwe. Ngenzeni mina? Hayi mina ngiblame. Sister, ngikusizile wena ubungazi ukuthi lo uvuvuzela umapule ngesenge. Ukuthi kunjani? Uyabona ukuthi Na usipho uyakudla. Taiwan. But yena ulakho bekafuna ukukuxolela. Beka willing ukuxolela athi ngizoyikhuluma. Umuntu oyi-1 and it was a mistake bokungasi intentional. Abantu abangaka wesiphatha ugugu. Abantu abaningi. Uyamazi ugugu? Ugugu. Kanti ugugu nani? Yo, unabantwana abayi7. Shit. Ugugu unabantwana abayi7. Babo yedwa. Akadali nokho. Utheni isebenzisile condom. Nisebenzisile condom. Yeah, not- Hayi lucky. Lucky. No. I didn't. Angisakufuni. Okay kuphelile ke. Ungikambela manga too much. Mina ngibe honest na iphone yami uyibhekile kwaphuma usipho yethu. Wena so uqamba manga small match. Kancane. Ngicela umboleke. No. Uzoyilungisa lento le. Yeah, ngizoyilungisa. Sister uthi uzoyilungisa. Nobani? Sona sister samfuni lo. Samfuni. Ngoba lo uJolan namantombazana amaningi lo. Yababo labona lamantombazana akho amaningi. Yeah. Akunasho. Ngizomngani. Nida bani? Yeah. Hayibo. uJosephina. Umata. Ugugu. Uzobathini labantu laba bonke? Sekunomntwana manje mina vele ngigada abantwana. Yeah. Yeah, Kobe uhlala unganamali unika ugugu. umntwana owaseNamibia. Hawu ngazikhalela umntwana ukude kanje. Mara ukusala uzo maintain. Mele Nawe- responsibility. I like now ngiyakuzama. Kuzoba umama. Ubani? Hayibo ngibheke. Ngicela ungibheke. Sister kanti awufuni nube stepmother. Ngicela ungibheke. Look at me. Look at me. No, I know. Look at me. Mm. Look at me. Anginangane mina ne. Mina nawe besiplane ukuthi siyakude sewenza abantwana. You waste musa. Hayi, bongasebenzisa iplastic wena. Yeah. Careless. Yeah. Ucareless wena. Yeah. And uzokulahlela uma isithi ukuthi ukhelele. Careless uzongigulisa wena. Yabona ngabe bathi uhambile wabuya uthothi pregnant. It was something. Yeah. Ubuya uyangithola ngisasenje. And ubuya Futhi at least uzwise ulakhe kuphela. uzahara wathi umtholo omnye uyandisinda. Yeah. Uyandisinda. Yeah. Ungabusambamba sister wasamfuna ngithi lo. Angisamfuni. Sure. Angisamfuni. Yeah, sister futhi hamba wena sister. Uphindele emuva. Ngoba ngisamfuni. Like kanti wena lapha eNamibia engezwe kuthiwa bahle abantwana baseNamibia. Mali impezi nami ngizibona sengingena kuningi. Nabusha umzwangedwa ne. But No akasakuthanda. Like unabantwana abangaki ke njengoba ubala lo yedwa seNamibia. eNamibia. Why uhlala isikhathi eside kangaka eNamibia mawuthi nomntwana oyi1? ngihambe ngisiphala. Like me my sister uyendlini uthi kumtrysela noma u3 months and then Angikwazi ukumluza. sorry mfethu kodwa ngathi usumluzile. So angeke ugive up. So uzoyenza njani le ndaba Uzokhuluma nabazali bakhe. nabazali bakhe? Khonto ozoyikhipha encane Yeah. ezoba police. Yazi manje babedala. Thank you lads. All the best ne. Wena lakhi hayi uyangapha. Ngayilandeli ingane sekugadile. Elakhi yazi kunengamla la eSouth Africa ne. Ikhona kumanje. Thiba gaya 10,000. Hayi yeke ingane. Ayisakufuni. Uzwile ngale out. Thiba gaya 10,000 ngeshizolo. Oh. Hey. uJanuary unyaka omusha. Kufika inkinga entsha. Hayi kufika inkinga entsha. Kufika indoda yegoda. Sibuya la. Hey, ngoba sadlula la. Hayi kodwa ke le Ayilena. ayilena mfethu. Yabona amakhulunywa ngale nkalakatha lefikile. Hayi. Awona lo mfana womlungu lo. Awuyasiphiza. Yabona lo mfana womlungu. Ingwele. Awuyasiphiza. Uyashiphiza. Ukubuza nje ukuthi unjani u10.
uyingane yaselokishini engakazi iphathe ngisho u-1000. Ubamba ofresh bodwa futhi. Uyayazi indle empahla esofeni. Uyayazi yini kwi-African what? Hey, asazi. Asazi. Baze bethi ngipromote le ngami lali. Uyayazi. Uyamazi le mase bemphusha ngekhanda eseshini kanje. Thembisa, awumninane nawe. Usuyavele emazweni. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambe lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake